sengilekile kaningi. Sanibonani wenganza wethu ake nginibelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili ikezo. Mina ngenganza wethu ke engumfeze ngithuthunga ngakho malo bathi ilaspo namagumede mhlabe mangabe usemusha kuleli khasi uphinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi ke nokushare ke khona okukhulu kunakho konke bafethu nazi semanzini amnyama lapha ke ilahlule khona enye insizwa besakaza mnando uKhozi FM ubheka mchunu nazi ukuthi sike sabika ngalolu daba kodwa abantu abaningi impela bebangakaqinisekisi lapha ukuthi ke ngempela lezi ndaba ngabe ziqiniso ngempela lapha na ku statement esikhishwe uKhozi FM nalazi khasi luKhozi FM ku Facebook lapha ke babhalile ukuthi ke siqhameke ingozi engeqiwa ntwalwa siumndeni omsakazo uKhozi FM lapha ke sithi dudu emndenini wakwamchunu abalaleli kanye nabangani laluphumule ke bheka BEEKAY MCHUNU uyohlezi usenhlizweni zethu #RestInPeace bheka mchunu #uKhozi FM lapha siyazi ukuthi abantu abaningi kade balindele lezi ndaba ukuthi ke uKhozi FM lizophawula okokuqala nqa ngalolu daba ukuqinisekisa ke abalaleli ukuthi ngempela udaba olufana nalolu engabe luyiqiniso kanye ke lwamampunge ngenza ukuthi ke insizwa ubheka mchunu ugulile impela kwazise lapha nokangazwakala impela esikhathini esiningi emsakazweni lapha emoyeni ubese namaviki impela amaningi engazwakala lapha nokusho khona ke ukuthi isimo salensizwa besingekho sihle bezama impela ukulwela impilo yayo lapha ke iwayivuka ezibhedlela lapha kodwa insizwa egcina sokuyenela lapha ubheka mchunu wasedlula ke emhlabeni ngalo ilanga layizo lapha insizwa ke yaza lapha ngo1979 yasedlula emhlabeni ngo2024 lapha ke insizwa inkezo lapha ke sithi rest in peace emfoka mchunu rest in peace macingana rest in peace enyanda yemkhonto lapha nolalophumule phakade awu madoda zohamba insizwa kuyosala izibongo zosala zibadalule emanxiweni madoda ke indlela yethu sonke siyeza mfoka mchunu lapho ke ndoda qina lapha umndeni nehlobo nabangani lapha ngenza ukuthi ke sengiphuma kanjani yona ivideo kade nginiconfirm lapha ukuthi ngempela insizwa isekho emhlabeni ngakhohlwa ukusubscribe ningilandela ku Facebook @radio inkezo niziphatha kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda khona.